Hayi, cha. Steffi, ngisiza. Hayi, cha. Wenzani? Angikaqedi. Uhlelo lwami oluthandayo buthi vulukala manje. Ngiphe. Ngokwami. Ngiyona eyami. Isebenza. Maria, wenzeni? Ngiphe. Wow, manje sekuyisiphathimandla esinomlingo. Nginecebo, kuzoba mnandi kakhulu namuhla. Kungenzeka kanjani ngisanda kuyenza? Kumele ngibhekane nakho. Le remote iyithoyizi elijabulisa kakhulu. Ake siqhubeke sijabulile. Kumele udle ukuze ukhule. Cha, angikuthandi ngifuna. Wena, angikuzwa. Yeka ukumemeza. Oho, wow, unodoli wami ukhule. Izingane zikhula ngokushesha, udinga nje ukuchofoza. Kuhle, manje ngingabuka iTV ngokuthula. Isikhathi sokudla okuncane. Awusadingi lokho. Cha, angikuthandi lokhu ukunambitheka. Ngiyazi ukuthi kufanele ngenzeni. Manje yilokho engikudinga. Hayi cha, izinodinosaur ezesabekayo kuphela kuthi. Hayi cha, izinodinosaur saba ngokoqobo. Woza, Ivan, kumele sigijime. Steffi, ngisize. Hayi cha. Dasha, ngisize, ngidinga usizo. Omunye angisize. Hayi cha. Kungani kungenjalo? Yebo, impela. Baba, ngisize. Ngibambe wonke umuntu bese ngilahlekelwa isilawuli. Futhi izinodinosaur ziyangijaha. Wena, ubambe yini? Izinodinosaur, ngizokubuyisela ucingo. Kulungile noma kwenzekani, ungaxakeki. Hamba, thola isilawuli, futhi ngizobhekana nalezo nodinosaur eziyinqaba. Kulungile. Impela, baba, nansi bona.
Hawu, wena, wenzani lapha? Ngicabanga ukuthi sekwephuzile kancane kwesivakashi. Ake ngikubonise indlela yokuphuma. Fihe, nansi wena. Ngibe ngathi angisizwa umzimba wonke, Maria. Lowo bekungumdlalo omubi kakhulu. Ngiyaxolisa, Ivan. Ngeke ngiphinde ngenze lokho. Kulungile, ngiyakuxolela. Kodwa ungaphinde wenze lokho. Akusoze kwenzeke futhi. Kwenzekeni kimi nje? Bengiwena engakumisa ngomsakazo womlingo. Ngiyaxolisa, bengiphutha. Kulungile, ngiyakuxolela. Ngeke kwenzeke futhi. Kuyini lokho? Dasha, ngakumisa ngomsakazo womlingo. Ngiyaxolisa. Ngeke ngiphinde ngenze lokho. Kulungile, ngiyakuxolela. Akusoze kwenzeke futhi. Lokho kwanele i-TV yanamuhla. Bantwana, ningalokothi nibuke i-TV kakhulu. Futhi zibambe kahle. Futhi hlala ulalela abazali bakho. Hayi, angizange ngiyithande leyo movie. Alex, uyakhuluma ngempela. Buyisela emuva. Hayi, buyisela emuva. Hayi, ingeyami. Ingeyami. Ngifuna ukubuka izinto zami. Kulungile, Alex, asidlale ngokulingana. Uma uthola iremote kimi, i-TV ngeyakho. Ivan, lokho akuhlekisi. Uphi u-Ivan? Ngimdide. Nginengqondo enhle. Kepha angikwazi ukukwenza ngedwa. Asihambe. Maria, Steffi, Dasha, ngidinga usizo lwenu. Kufanele sisheshise sidlulise zonke lezi zimo egumbini lokuphumula. Ayikho inkinga. Ngicabanga ukuthi kuzothatha isikhathi eside. Woza, Steffi, woza. Yisha. Ngiyabonga, Steffi. Woza, Dasha, woza. Kulungile, asikwenze. Ngiyabonga, Dasha, woza. Uyemukelwa, Ivan. Ngidinga olunye usizo, Maria. Gcwalisa ngokushesha. Wow, inetha elikhulu kangaka. Asikho isikhathi sokukhuluma. Kulungile. Ngikhathele. Asishintshe. Izimo eziningi kakhulu. Ngicabanga ukuthi sekwanele. Ngiyabonga, Maria. Kuhle ukuba nodadewethu abaningi. Ngithole imoto yami. Hey, Steffi, Dasha, woza ngisize. Ngiyabonga bafana. Oh, nangu u-Ivan. Ngabe yilokho. Kulungile, kwanele. Ngiyabonga mantombazane, niyangisiza kakhulu. Uyemukelwa. Ingabe kukhona okunye esingakwenzela kona? Empeleni, yebo. Ngidinga ukuthi ningenzele ugibelo Alex. Kuzokwenziwa.
Kanjani? Senze kanjani ugibe? Nginengqondo. Manje asigcwaliseni ngezibunjwa. Oh, sinomsebenzi omningi okufanele siwenze. Isikhathi sokwakha. Lokho engikudingayo. Alex, ukuphi? Iremote lapha. Ivan, ngiphe iremote. Ngiyithathe uma ungayithatha. Ngicabanga ukuthi ngingayenza. Ukho, ngiyenzile. Umsebenzi omuhle, Alex. Ngisenezela iremote, kodwa uAlex uzoyicaphela maduze. Kufanele ngilungiselele. Asakhe isithiyo. Ngizobuka engikufunayo. Kungani iremote yabo ingasebenzi? Ivan, ungikhohlisile. Isilawuli somdlalo nje. Sekuphelile. Alex, woza lapha. Ngisaphatha isilawuli. Alex, woza lapha. Alex, ngilapha. Kuyini lokho? Ivan, ngizokubamba. Ivan, akukhona okufanele. Umdlalo wami, imithetho yami. Ivan, ngizokubamba. Linda, ngingamvimba uAlex futhi. Asikale. Ngiyakuthanda, kodwa asisheshe. Alex, ngilapha. Woza uzongibamba uma uyakwazi. Kuyini lokho futhi? Ngisondelene kakhulu. Zama ukufika kimi. Ivan, ngizokubamba. Akusilo namuhla. Ngibuyisele isilawuli sami. Kuphelile. Ngibuyisele isilawuli sami. Ngicabanga ukuthi uAlex uyabuya. Kumele sifihle. Ivan, nginike isilawuli sami. Kuyamangaza, zingane, wozani nizojoyina. Iphi isilawuli sami? Alex, ukuhamba kakhulu ngakuthi akukuhle kuwe. Woza uzosijoyina. Hawu, buyisela lokho. Hawu, yidedela. Dikhipha. Cha, wena buyisa kukho. Hawu, namuhla usuku lwimoji. Usuku lwimoji. Yebo, Dasha noSteffi, iyiphi emoji enithanda kakhulu? Engiyithandayo emoji yokwanga. Engiyithandayo emoji yobuso obuhleke njalo. Tisha, iyiphi emoji oyithanda kakhulu? Umbuzo omuhle. Emoji engiyithandayo emoji yenqambothi. Haha, emoji yenqambothi. Ukukhetha okuyiphukuphuku. Kwenze njani ngeemoji yenqambothi? Ini. Ayikho into embi. Umsebenzi wokuqala kuzoba ukuthi niqagele igama ngeemoji futhi nizodinga lokhu.
Kodwa okokuqala, masenze okuthile okumnandi futhi sidlale goba emoji. Umsebenzi omuhle. Mantombazane, manje masidlulela kumsebenzi olandelayo. Steffi, Dasha, qakela leli gama. USpeeder G. NguSpeederman. Kulungile, Dasha, futhi lokhu kungokwakho. Kulunge. Ngizothola elilandelayo. Manje qakela lokhu. Kuyiwothela amazi. Kulungile, Bona, ngikutshele. futhi kuthiwani ngalokhu mantombazane? Kuyipopi. Steffi, Dasha, ningaxatshela leli gama. Amakilasi alanga. Kulungile. Kuthiwani ngalokhu? Ibhulashi lamazinyo. Wenze kahle, futhi kuthiwani ngalona kokugcina? Uvemvane. Umsebenzi omkhulu, mantombazane. Buyisela lokhu. Hawu, yeka bantwana lalelani. Buyisa. Isikhathi somsebenzi wesikole. Kufanele nenze umsebenzi wobuciko usebenzisa ama-emoji. Kulunge. Sala kahle, Tisha. Sala kahle, Tisha. Lo msebenzi wesikole unzima kakhulu. Angazi ukuthi ngenzeni. Yebo, nami. Kuyini lokhu? Kuyinsiza ye-remote nje. I-remote. Lokho kumnandi. Usho ukuthini, Steffi? Masenze i-remote ye-emoji. Lokhu kuzwakala kungenamqondo, kodwa masenze. Imibala emihle, kodwa masenze kube mnyama. Kulunge. Voila. Inkinobo yamandla ninkinobo yokumisa. Nama-emoji ethu esiwathandayo. Uhwa, insiza yethu ye-remote isilungele. Kulunge. Kuyisikhathi sokuzama. Yebo, futhi uzoba umuntu wokuqala. Lena, le. Iyasebenza ngempela. Manje, ake ngizame. Ngilungele. Okay. Kumnandi kakhulu. Masenze lokhu ku-grandma. Masenze lokhu ku-grandma. Elilandelayo. Lokhu kuyajabulisa kakhulu. Dasha, yima, Dasha, yima. Dasha, kwindezela ubuso obumamatheka obunezinhliziyo. Cha, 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 cha.